sihlahla somganu ukuthi senzani, yini umsebenzi waso. Lesi sihlahla ke lesi sithela amaganu okungamabhola, kuyagaywa lento lena kusebenziswe uma kwakhiwa ini, utshwala besintu, utshwala bamaganu. Kanti ke lesihlahla lesi sihlukene kabili, kukhona lesi esisikazi, kubuye uzoba khona lesi esiduna. Zilekelelaphi ke lezi zihlahla mangabe ke zitshaleke ke ekhaya kaso noma ke zihlumele zona? Kuyashiyana indawo, amanye amakhaya ziyayimilela khona okanye vele abantu beza kuzokwakha kuleyo ndawo zatholakala ke zikhona ke kule ndawo. Ziyasebenza ke lezi zihlahla lesi, uthathe lesi esiduna nalesi esisikazi. Lesi esiduna asivamisile kuthela kakhulu, kwesinye isikhathi asitheli inhlobo, kodwa ke lesi esisikazi uyasisebenzisa kakhulu uma uwumuntu ofuna ukuphahla noma ke ufuna kuzozilobola, uzihlawule phezu kwezidalwa nezinzuza. Mangabe kuthiwa wena awuhlawulanga noma ke wena unesikweleto ezidalweni, uyakwazi ukuze usisika kancane ufake imali lana yecoin, uphathe nebulongo, uphathe nelibovu, wenze ngelisiko lakhona ke noma ke ngaleyo ndlela kusuke kuvele ngayo, uhlanganise ke lezi zidalwa. Uyakwazi ukumisa isandla khabo make ngapha, umise isandla khabo babe ngale kulesi lesiduna, noma ke wenze ke ngendlela usuke wenza ngayo. Siyasebenza ke kakhulu kokuthi ke ukwazi ukuzihlawula ezidalweni ezakini esuke zikwambathile, ngoba uma ukhuluma ongaphansi kwaso iy'dalwa ziyayisondele kalula zikwazi ukukuzwa. Noma ke uphinde ke usithathe lesi sihlahla lesi usiqebule, usicele ukuthi bantu abadala uzocela nayo impande, ufuna uyokwenza ini, uyacela uma usika, uvele nje usike, uyasihlonipha. Uyakwazi ke kufike usikhe lesi sihlahla lesi usisebenzise uma ufuna kwakha umuthi wokuphalaza, mangabe uthola ukuthi ungumuntu lozizwa ngathi ufuna kuphalaza, kodwa kufuna mangabe before uphalaze ngaso ube ngumuntu lozaziyo ukuthi esimeni sokuphalaza ungumuntu okanjani, ngoba sona siyadonsa kakhulu lapha esifeni. Mangabe uthola ukuthi unesidliso, siyodluthula izidliso kabi bese ugcina uthola isihlahla sesikwenzani, siyakulimaza ke kanjalo. Siyasebenza ke siwumuthi, siyasebenza esimeni sokukhulumisa abantu abadala, siyasebenza esimeni sokuphahla, siyasebenza esimeni sokukhulumisa izidalwa, siyasebenza futhi nasesimeni sokuthi ukhe ihlahla lakhona ukwazi ukongenisa ngalo abantu abadala ekhaya. Siyalekelela uma ufuna ukukhuluma nabogogo phezu kwesimo sempilo yakho.